Hello sanibonani beautiful people. Yabona guys, enye into ekufanele siyigade ukuthi sijaja abantu noma sibafosa ukuthi benze izinto ngoba nakho thina ziyasivumela uma sizenza. Njengalento yokulositshela abantu sigqugquzela abantu ukuthi abagoduke sibajaja mekuthi abafuna ukugoduka baye emakhaya. Yes, sometimes we don't know the background of people. I recently had a very deep conversation with a friend of mine. Ongazwani nokugoduka. Sesithi hayibo yini kuney'mbungulu yini kini wena awuzwani nokugoduka. Hawu, hey, awuzazi izinto abantu abazi-experience-ile nabayi-experiencile emzini abakhulele kuyona. Kunabantu abaqala ukuhlukunyezwa emakubo. Kunabantu abathi uma becabanga ikhaya bacabanga usizi kuphela, bacabange ukushawa, bacabanga ukuhlukumezeka, bacabanga ukunyukubezwa, ziningi izinto. Kunabantu othola ukuthi wena nje ubuthi akagoduke noma umjaji ukuthi awumakheli ngani uma wakhe, uthola ukuthi lowo ma wakhe uhleli ne-step father azi kahle ukuthi sasimnyukubeza lona. Kwathiwa nje yonke imizi iney'ndonga zakhona iney'nkinga zakhona, vala umlomo. Sometimes not even u-step father uthola ukuthi ubaba wakhe omzalayo. Kwenye inkathi uthola ukuthi kunomama oyihlukumeze yena ngezandla zakhe ingane yakhe. Thina bese siyafika ngoba asazi sijaje umuntu ukuthi akalifuna ikhaya noma umuntu ushiya ikhaya esamncane, indaba uhlele emqashweni engabe uyakini, indaba uhlele emkipiteni. Hey, iy'nkinga ezisemizini yabantu ungajaji imizi yabantu because kini kune-happiness kuphela. Ungacabanga ukuthi yonke eminye imizi i-happy kumnandi kuyajatshulwa. After talking to my friend, I will never ever judge again umuntu ongazwani nokugoduka, umuntu ongafuni ukuya ekhaya. Abantu bahamba la ngaphandle awuzazi izinto abazithwele nezinto abadlule kuzona nokuhlukumezeka abadlule kukona. So ngiyacela nje ngiyayicelela bakithi ukuthi siyeke ukuthi sibajaje abantu abangazwani nokugoduka, siyeke ukubajaja abantu abangazwani nokulungisa ikhaya, nabangazwani nje nokuhlala ekhaya. Abanye abantu ngisho abahlele emkipitweni, abanye abakipitisiwe nawo uthando, bakipitiswe ukuxakeka kwalaba avela khona. That's me. Thank you. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.